Ngonyama kaJuda ebhodle kwa-Israyeli kwezwakala iwanqe lihle likaMariya insizwa engasalwanga ngentando yendoda nomfazi. Isiphepho sezulu inkosi yokuthula ike yathulisa ulwandle lisho ukuba sobozela oPetro noJohane. Ubengayithulisa iziphepho zethu ngobani saze sazi konke isibatshaza sezulu inkosi yokuthula. Uke wabatshaza owesifazane waseSamariya wathi zanini nizobona ongitshele konke. Bizo lakho uJesu waseNazaretha limi lakhe limumethe iqiniso liyahlaba linjengenayiti. Umtatazeliswa amadimoni acela ushwele uwakhiphe endodeni eyayihlala emathuneni wafaka ingulubeni ayophonse kolwandle. Umvunyo ovunywa amaciko esizwe sakithi kaZulu. Kwamemeza uyandantanzi ethi ngena ngena indawo isekhona. Kwamemeza uSifiso Ncwane ethi kulungile baba makuyintando yakho. Kwamemeza uthi nazungu ethi kwanqaba umusa ukuba kuya ngezitha ngabe sesingaphansi kwenhlabathi. Ugama lakhe lihle lifanele ukubongwa zingilosi nabasemhlabeni. Like labongwa iJoyous Celebration eDurban ICC kwadumo Amen Hallelujah wingcwele. Labongwe Amazing Grace uhlengiwe emhlabani abathandwa kuzalo kwazamazama uSABC. Nkosi ephilisa ngokholo abanye bephilisa ngamakhathakhatha. Oh Nkosi yami ngiyasaba ngaleso sihogo ngoba kukuphila nje kwesikhashana. Umphiko ophikwa abaJuda nethuna lamphika. Letha sinakummumatho wadala konke ngizwi. Mdelo wadela ubukhosi bakhe nezulu wehla wazoba umuntu ebantwini. Ummemezeli wefala phakade phezu kwentaba yemhlwatha. Kwekwememeza phezu kwezinto zonke wathi lowo indodana yami ezelwe yodwa ngiyakholwa yiyo. Jerusalema ntaba yaseSinayi nawe Ziyona ulilizela usefikile umsindisi. Umafa avuke njengedangabane. Akakholwanga uThomas engakofaka iminwe emanxebeni. Umvimbo yakhe ngayo siyaphulukiswa. Bayede! Uyesabeka Nkosi yamakhosi. Mehlo akho alongozela angabi lomlilo. Obonakala esengowesine esithandweni somlilo. Sinwele zakho zimhlophe koboya bemvu. Zinyane lendlu kaDavide sihawukele baba swele. Umfakazelo. Kwawafakaza uzalele embukazi uSiyamhlongo noPastor Zono ngenkulumo ezakhayo. Kwafakaza uDumi Mkokstad uBenjamin Dube noFikile Mlomo ngengoma eyivusa uhlevane. Kwafakaza uSigwili nobaba uKholeka noJumbo ngengoma eyivusa uhlevane. Kwafakaza amaciko amaningi esizwe sakithi e-Afrika iSoweto Gospel Choir kwaZamazama iMelika. Befundisi lishumayeleni ivangeli lokuphila noma beliphika nathi ngobuciko somande sithi sika masifika. Uzalwa bengafuni inkemba kaHerodi ishaye phansi kwashunqa uthuli njengesangoma esidla imbumba. Umqasho ocashela izikhulu zezwe nabahlakaniphile wasiveza ebantwaneni nakwabahluphekile. Owayifihla phakathi kwabaFarisi nabapristi Pilatu wayiqhathulula ngokugeza izandla. Getsemane uyenzile indaba ngokuchithekelwa igazi sezihlanziwe izono zethu ithethelelwe. Mthandi wezoni maqeda azenze indlalifa zezulu ibinda Nkosi yezulu ayiqedwa. Ngilapha ngamagama ngenkondlo ngiyabethela mubhede ngiyatinyela. Ingane waya ngempela.